Hi there, you guys, and welcome back to SA Social Media News. So we get to bring you the hottest, hip, and happening entertainment news. Please do not forget to like, share, and subscribe. We all remember when Babes Wodumo went onto her Instagram live and accused Makazi of wanting her husband, Mampintsha. Also, she called her mother-in-law all sorts of names. Apparently, there's a real side chick in all of this drama, and it is not Makazi. She has come out on a TikTok account and told Babes Wodumo to leave Makazi alone because she is the real girlfriend to Mampintsha. Here's the video and please do not forget to like, share and subscribe. Usuba umasimelani umaphumulo ke lokhulumayo manje. Uhlukane phansi nomakhathi, uhlukane naye usisi wabantu. Ne? Mampintsha thandana nalo. Ukuthi nishadile wena umshada ngihlangani lapho. Nami ngishadile esayidini nami. Angazi noma ubuwazini ukuthi mina noMampintsha sishadile. Number 2, hlukana phansi ngokuhamba uthuka uma kaMampintsha yezwa. Mamizala wami ngoba ngithule ngoba nakwangifihlile. Yabona wena ngifuna iSouth Africa isorganizele iring. Because sengikhathele uyadelela wena. Bona ngathi uyasatha. And please kulelo viki lakho le training hlukane phansi notshwala udle ipapa ngoba ngiyokuginqa phansi nje mina. Be right ke masimelani wakhona. Uthini gawukoni ntontoni?